UJesu Kristu uyiNkosi. Ngiyabingelela zonke indlalifa zombuso wezulu, abakhethwa bakaBaba uNkulunkulu emhlabeni wonke lapho lo myalezo uzofinyelela khona. Ngicela ukuthi bazalwane nixwaye nawo umoya engiwukhonjisiwe ngingakalali. Inkosi ingikhombisa umoya wesitha ufake imdansane, abanye babiza ngokuthi osiyasebenza. Ngibona kuyisimo somuntu obemnyama egqoke imdansane, ngatshengisa ukuthi uthunyelwe ukuthi ezosebenza kulesi sikhathi lo moya omubi. Ngiyacela bazalwane ukuthi nixwaye, kunomoya ozosebenza ey'mpilweni zenu, uthunyiwe uphuma esigodlweni sobumnyama. Qaphela noma yini oyenzayo ukuthi ngabe uholwa umoya kaNkulunkulu yini ekwenzeni leyo nto, noma usuholwa yilo moya wobumnyama othunyelwe empilweni yakho. Bengifisa kakhulu ukuthi bazalwane size singawuvumeli lo moya nakulezi insuku. Isitha siyazi ukuthi abazalwane abaningi basuke besenjabulweni ngokuphela konyaka, abaqapheli izinto eziningi, baze beyihlanganise ngisho nabantu okungafanele beyihlanganise nabo, abantu abangakhonzi uNkulunkulu wethu. Ngiyacela maKrestu, ake sizazi ukuthi singobani. Musa ukutholakala kuyo yonke into noma kuyo yonke indawo okungamele ngabe utholakala kuyo. Musa ukuyihlanganisa nezinto ezicunula uNkulunkulu, ngoba nawe uzokwehlelwa ulaka likaNkulunkulu. Ngoba ekuyihlanganiseni nalomoya wobumnyama kuzobe kuwukuthi uflathela inkosi uJesu, uthatha uhlangothi likaSathane. Bangcwele, izwi likaNkulunkulu, Timothewu wokuqala chapter 6 verse 11 and 12. First Timothy chapter 6 verse 11 and 12. Uma likhuluma ngokukhonza uNkulunkulu ngokweqiniso, lithi wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto. Ngiyacela bazalwane sivule amehlo, siqaphele kulesi sikhathi sokuphela konyaka. Isitha sikhiphile izisebenzi zaso. Bazalwane, umzalwane ongezukuqaphela usengozini kulesi sikhathi. Uzothunjwa ungaqapheli, uzothunjwa unganakile. Kukho konke okwenzayo, zazi ukuthi ungubani, wenze sure ukuthi uyahlolisisa ukuthi umoya okuholela kulento oyenzayo umoya kaNkulunkulu yini, noma sekuyilo moya othunyelwe ukuzosebenza kulesi sikhathi. Ngiyacela ukuthi maKrestu ningaphelelwa ukusaba uNkulunkulu. Yilwani ukulokuhle, ukulwa kokukholwa. Thina siye sithi sifuna ukuphila okuphakade, nangezenzo zakho khombisa ukuthi usohambweni olubheke ekuphileni okuphakade. Ungavumi ukuthi ngomzuzwana nje bese igama lakho seliyasulwa encwadini yokuphila. Ekubeni sewamvuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakho, ngenxa nje yobumnandi bokuphela konyaka usungalahlekelwa yifa laphakade na? Wafakaza phambi kofakazi abaningi, wamvuma lo Jesu, kepha ngethutshana elincane kangaka usungavumela lo moya ukuthi usebenze empilweni yakho. Qaphelani bazalwane, izwi likaNkulunkulu encwadini yesibili yabaseKorinte Sahluko sesihlanu uverse 15, 2 Corinthians chapter 5 verse 15 liyasivezela ukuthi inkosi uJesu yasifela sonke bazalwane ukuze singasayiphileli thina. Musa ukuthi ukuKristu kodwa ube uphila intando yakho, ube ujabulisa wena. Jabulisa inkosi uJesu ngempilo yakho. Yiba ngumntwana kaNkuluNkulu ngokupheleleyo. Yonke into oyenzayo ufake lo mbuzo emqondweni wakho ukuthi ukuba inkosi uJesu ayifanga endaweni yami, ibizoyenza yini lento engiyenzayo njengoba sengiphila endaweni yayo? Akusekho kuwena ukwenza okuthandwa nguwe. Uthi umhlabeleli, konke engikuthandayo ngikudela ngenxa yakhe. Dela konke ngenxa kaKristu Jesu umfeli wakho. Naye wadela ukuphila kwakhe ngenxa yakho. Nawe zidele, uthabathe isiphambano umlandele. Ngiyacela ukuphinde ngishere lo mbono inkosi eyangivezela wona yehla ngefu. Yathi mayehla isihamba phambi kwami, ngazibona sengiphethe isiphambano nami nedlanzana. Sasimlandela sihambe enyathelweni zakhe. Abaningi base bekhothama kwisilo esasivele emkhathini phezulu. Ngisho engangibazi ukuthi bangamaKristu, ngizama ngibamemeza ngithi hayi bo, wena umntwana kaNkuluNkulu nje, wena umKristu. Behamba abantu beshaya indiva ukubamemeza kwami, kodwa bayokhothama. Ngagcina ngime esiqhingeni, yaze yavela inkosi yehla ngefu. Yayisingifundisa ukuthi wonke umuntu othanda ukuyilandela makazidele, athabathe isiphambano eyilandele inkosi yamakhosi. Wakufela nawe uJesu, wena olalele lo myalezo. Yakufela inkosi uJesu, yakufela inkosi uJesu, yakufela, yadela ukuphila kwayo ngenxa yakho ukuze wena ungaye ekubhujisweni. Ngomzuzwana nje usungazidela uye ekubhujisweni. Ngiyacela ukuthi ningawuvumeli lo moya ukhishiwe ukuthi uzosebenza, ugqoke imdansane, uzosebenzela isigodlo sobumnyama. Musa ukuzuzwa isitha. Ake ngiphinde ngisho, konke okwenzayo zibuze ukuthi inkosi uJesu kuba ifanga endaweni yakho ibizokwenza kanjalo yini. Luka 9 verse 23. Ngiyacela ukuthi imihla yonke empilweni yakho yonke, usuku nosuku, yenza sure ukuthi uyayilandela inkosi uJesu, awulandeli lo moya othunyelwe ukuzothumba impilo yakho. uNkulunkulu akubusise. Jesu Kristu inkosi. Iyabuya inkosi uJesu masinyane. What if likhala icilongo samhlubukile uNkulunkulu? Sale sewubekezela okugcina. Bambelela enkosini, hlala edwaleni ungasuki. Yangikhombisa inkosi ukuthi abaningi bazosuka edwaleni behlele ezintweni zasezweni, kodwa abakhethiweyo bakaNkulunkulu bazohlala edwaleni beze bebone inkazimulo yakhe. Hlala nawe mihla yonke yokuphila kwakho. Resist the devil, please bazalwane. Melanani noSathane. Ngikhonjisiwe lokhu kwembulo uNkulunkulu, uphumile umoya wesitha uzosebenza. Awungakuzuzi, nqaba nempilo yakho, nqaba noma ngabe kuthiwa usebenza ngisho nangelunga lomndeni, noma ngabe ngomntwana wakho, noma ngabe uzofika lo moya ungene kubani ukuze uzuze wena, nqaba. Izwi inkosi ebinginike lona izolo, Shumayeli 10 verse 4, lapho umoya wombuso ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho, hlala ebukhoneni bukaNkulunkulu, ungamvumeli uSathane ukuba akuzuze. Nqaba, nqaba. Ngiyanincenga bazalwane, ngiyanincenga. Na umoya wesitha uNkulunkulu usembulile ukuthi lo moya uthunyelwe uzothumba abaningi. Ngiyacela ungavumi. Jesu Kristu uyiNkosi. Nqaba, hlala eNkosini noma sekunjani, noma ungaze usale wedwa, uhleli edwaleni elinguKristu Jesu. Hlala ngisho sebehlubuka bonke abomndeni wakho, sebehlubuka bonke abazalwane obubazi ukuthi bangamaKristu, ubathola sebephila impilo ongayiqondi. Hlala edwaleni elinguKristu Jesu, ungasuki. Linda iNkosi ngokwethembeka, iyabuya masinyane. Jesu Kristu iNkosi. Amen.